Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bakala ezimatonsi abesifazane baseLimpopo baqolwe isamba semali elinganisela ku400,000 yestokfela. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngusibonga konke wakantwande Mothanda, ungangibiza intatheli ka YouTube. Okubikwa ukuthi bakhihla isililo sikaNanda besifazane baqolwe isamba semali amadoda angaziwa angene ehlome izingovulo ngesikhathi besahlukanisa yona imali abebeyibeka unyaka wonke. Kube ukuthi lamadoda afike bengazelele ngesikhathi behlangene la abahlukanisela khona imali. Kube ukuthi amadoda amabili angene ehlomile abese bakhomba ngesibhama thatha omakhala ekhukhwini kanye nesamba semali. Omunye wabesifazane obeyisisulu Rachel Namaveya ekhala izinyembezi echazela amaphoyisa uthe angazi izingane zami ngizosibheka ngithini kulokho isimuzi ngoba yonke imali bengiyibeka unyaka wonke bayithathe bayishaqa yonke. Kuchaza lo ogelwe izo izigebengu. Kube ukuthi kufika amadoda amabili abehlome ngesibhamu engazelele angena la abebebala khona imali ngethemba lokuthi bazoyihlukanisa abese bakhomba ngesibhamu maqede ayishaqa yonke abese thatha nomakhala ekhukhwini maqede ashaya achitha. Laba besifazane bebelokhu bekhale bebalise njalo ngezingane zabo ukuthi gazi bazosibhekela ubani kulokho isimuzi ngoba kube ukuthi bebebeka imali unyaka wonke ngoba benethemba lokuthi ngokhisimuzi bazophila kangconywana. Babe sebesola ukuthi khona umunye oyilungu labo obe nokungathembekwa mema zona isigebengu. Bafethu ke abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene ngaso lesigameko. Bafethu ke mina ngizofisa ukuzwa nami ukuphala kwenu ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Manje ngiyethela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.